Ukubingelela abalandeli be-channel ethi sichazwe amaphupho. Igama lami ngoHlengiwe Sibongo Ngambotho-ke. Namhlanje nginesifiso sokuthi-ke ngike ngichaze ngamakhandlela, kodwa into engizoyenza ngeke ngiwafake wonke evidweni eyodwa. Ngizowachaza njenga-2 ukuze kuzoba lula umuntu uma efuna ukubuyela ayobheka ukuze azokwazi ukuthi uzoyithola kuliphi ivideo ikhandlela. Ngingawafaki wonke ndawonye. Fanje nga-2 ngibhale ukuthi ikhandlela enje nelinje kuze kube lula ukuthi umuntu ayibuke ivideo. Mayefuna ukubuka eliYELLOW abuke eliYELLOW, mayefuna ukubuka elibovu into kanjalo kuba kuyithu. Ake ngiqale-ke namhlanje ngizoqala nje ngamakhandlela amabili. Futhi ngizoqala ikhandlela eliYELLOW mase ngiza ikhandlela elihlaza eliGreen. Yini umsebenzi wekhandlela? Umsebenzi wekhandlela ilapho khona umuntu esuke elishisa emema noma elilayitha emema izingilosi ezithize ukuzomlekelela enkingeni asuke engenalo ukuthi ulwazi lokuthi uzozisiza kanjani yena, ebacela ukuthi mabamsize. Uyabona, mabamsize kulento asuke ekuyona. Ngalesi sikhathi umuntu eseshisa ikhandlela, intuthu le iyasuka ihambise umyalezo kulabo banikazi bombala ngokuhlukana kwembala njalo kulabo banikazi benkulumo ngokuhlukana kwamakhandlela yembala yawo. Futhi-ke ngithi nje ulayithela imhlophe, inkulumo intuthu yalapho izohamba iye kubantu abangaphansi kwaleli khandlela enjani elimhlophe. eliYELLOW izohamba inkulumo yalapho iye kubanikazi baleyo nkulumo balelo ukuthi ucela wena ukulekelelwa. Mase usiyikhulumile lento mase iyabuya impendulo eqonde kuwena ngaleso sikhathi. Ikhandlela eliYELLOW kuba kwethu liyikhandlela isikhathi esiningi elimiselwa abantu abayidlozi. Yini kufanele limiselwe abantu abayidlozi? Akumiswa ngani elinye? Cha, linenkulumo eqondene nalo, yingakho kumiswa lona. Ikhandlela eliYELLOW ngizoke ngiqale kanje. Lakhiwe sengishilo ngathi ikhandlela ledlozi, limiselwa nje ukukhuluma nedlozi lomuntu. Ikhandlela eliYELLOW ukwakheka kwalo lakhiwa imibala emibili ukuze likwazi ukuthi liphume. Lakhiwe imbala emibili ukuze likwazi ukuphuma libe yellow, okuthiwa ikhandlela njani ledlozi. Ilona khandlela elimiswa umuntu oyidlozi osuke wena ukhuluma naye noma osuke ukhuluma nabo. Umema bona ukuzobatshela izinkinga zakho obhekene nazo ukuze phela bakulwisele zona, bakwenzele okukalula. Yabona, lihlanganise amakhandlela amabili. Hlanganise umbala onjani okuhlaza kuzoba umbala obovu. Lihlanganise leyo mbala leyo yombili ikhandlela njani eliYELLOW. Umbala okuhlaza umele umbala onjani kuwena wokupha, ukwazi ukupha omunye umuntu. Nawe futhi uma uzimisela wena usho umbala wokuthi phiwa, iba nempilo, makulunge kuwe, makwenzeke, mazakheke izinto zichume ziye phambili. Umbala loyo wempilo ukuthi nje empilweni yakho makube kuhle, makuphile, kwenzeke kuwe. Wobovu umele ukulwa, umele ulaka ofanele njani luphindele kubanikazi balo. Uma ulimisa lisholo ukuthi wena nje loya muntu loyana akwenza kuwena makuphindele kuwe. Yingakho lamakhandlela mayehlangana womabili alethe inkulumo noma aveze umbala oyedwa. Othini kumbala oyedwa? Makukhanye phezu kwakho
ikhandlela eliyelo njengoba usukumisa ucela edlozini lakho ukuthi uyacela likukhanyisele izinto empilweni yakho zibonakale ziye phambili. Mase uyagadeka athi shiri izinto mazibe zinhle zenzeke kube nempilo. Mase uyagadeka umbala onjani loyo okuhlaza makwenzeke ube nempilo, obovu mase uyagadeka. Isho njalo. Mase sifakaza ngani umsebenzi wedlozi ukugada wena nokupha wena izinto. Noma ukupha wena izinto mase liya kugada. Umsebenzi wedlozi nje ulapho. Kanti futhi uyabona umsebenzi owenziwa yilamakhandlela akhe ikhandlela leli elithini makube kuhle kube nempilo kuwena mase uyagadeka okubi kuphindele kubo kwabo. Yingakho ikhandlela ke eliyelo lithiwa ikhandlela ledlozi ngoba ukwakheka kwalo kufana ncamashi nomsebenzi wedlozi. Mase kuwe kuba njani makukhanye vele phela empilweni yomuntu kufanele kukhanye izinto zibe zinhle zenzeke bakwethu. Inhloso yileyo. Mawenza into ungalokhu kuba nzima isuke singekho isidingo. Ingakho uke kuphakanyiswe leli khandlela usucela ke manje ukuthi idlozi likwenzele izinto mase liyakugada. Kanti vele ikhandlela eliyelo lakhiwe yini ikhandlela elihlaza lokho elisho ukuthi makwenzeke izinto ezinhle kuwena. Mase kuba lelibovu elithi mase ugadeke izinto ezishayayo noma izinto abazokuganga ngazo ziphindele emuva zisho umsebenzi odwa. Yingakho kuthiwa ikhandlela elimele ini abantu abangasekho abayidlozi. Uma sikhuluma nabo sicela izinto edlozini sisebenzisa ikhandlela eliyelo ngoba lihamba nezinto ukuthi ngisacela ningipho into ethize empilweni yami akuhambi kahle kodwa mase niyangigada kukhanye mina uyelo ke lokho manje kukhanye kuye phambili zonke izinto into enjalo nje bakwethu. Cela uqhubeka ngiye kwikhandlela eliGreen. Ikhandlela ke eliGreen bakwethu lihlanganise futhi nalo imibala emibili. Ngiyathanda ukuthi ngiqale ngichaze ukwakheka kwekhandlela. Ihlanganise imibala emibili. Ufike wahlanganisa umbala oblue wasuhlanganisa umbala onjani oyellow. Lelo khandlela lalela ke ikhandlela elihlaza umuzimisela wena lisho ukuthi wena uyazicelela ukuthi uphiwe okuphiwa kona ngabe kuyimpilo. Ngizokubala nje kanje ucela ongasuphiwe kona ngabe impilo ngoba ngithi ku-green noma ngabe ukuphilisa noma ngabe ukusiza abanye noma ngabe ukulekelela abanye kodwa uwena usuke uletha impilo nawe futhi ucela impilo. Lihlanganise ukuphilisana phezu kwesimo sakho nesiphezu kwesimo sabanye abantu. Ungibuze ukuthi yindaba ke masuthi phezu kwesimo sabanye abantu. Shuthi njengoba unjalo wena ungumuntu shuthi nje mawukuthi lelo khandlela uyalimisa limele izinto ezimbili uyelo idlozi lelo. Kuphakeme abantu abayidlozi mawumisa lelo khandlela ke kuphakame izingilosi zezithunywa noma izithunywa zezingilosi kuwe. Ngalesikhathi ukuphakamisa leli khandlela kuzophakama labo bantu abathini kuwena makube kuhle mazenzeke izinto makube nempilo phezu kwakho uzophakama labo bantu. Vele ke phela sesichazile uyelo ukuthi uyelo abantu abangasekho abayidlozi kuwena. Izithunywa abantu awusuke benomoya wokuprofitha, abantu abanomoya wokuboniswa izinto ezizimfihlakalo, abantu abathandazela abanye abantu bebasize. Yilabo bantu osuke wena ubamemile. Memidlozi wamema izithunywa zezingilosi nezingilosi ukuzocela ucela kubona ukuthi ngiyacela ngaleli khandlela leli uthi makube kuhle kumina mazenzeke izinto noma ngabe ngumuntu wemoya mazenzeke zibe ngiboniswe phela basizakale ngokungampela abantu
vele kuzokwenzeka ngaleli khandlela. Yazi ngobani? Ubiza idlozi lakho, wabiza izithunywa. Vele phela uwena abantu abaphezu kwakho loba unezithunywa, uphinde ube nedlozi elikugadayo. Mawumisa lo mbala ohlaza othi wona akwenzeke kube yikho kuphile phezu kwakho, kube nempilo. Shuthi mangabe umthandazi into eshoyo kumele ibe nempilo bakwethu, maliphilise. Usucela ezimweni zonke wena oyizona ukuthi makwenzeke, mazibe nempilo lezi zinto, mazifezeke, mazibonakale ugreen, makuphiliseke, makuphile lokho okucelayo. Mangabe mhlambe uphakamisa ikhandlela eliyelo, mhlambe ubucela umsebenzi, bayaphakama laba, kuphakama izithunywa, kuphakame izingilosi zakho, kuphakama idlozi lakho, ngoba sishilo ikhandlela eliyelo eledlozi, ikhandlela eliblue elezithunywa. Ngaleyo ndlela uma uphakamisa leli hlaza, ngizolokho ngisho nje kazi umuntu ezoswa, uma uphakamisa leli lihlaza usuyacela ukuthi mangabe mhlawumbe ubufuna ukuthenga noma imoto noma ufuna ungabe uthenga, usuphakamisa leli khandlela. Yibona ka sebezokulwela bekufunele lento ozophila ngayo. Bagijima idlozi lakho, gijime nezithunywa zakho, zikufunele lento ozophila ngayo, futhi ugadeke, ngoba khumbula ukuthi njengoba kunoyelo kunokugadwa khona lapho, ngoba uyelo unobani? Unombala phela onjani? Obomvu. Sinayibona indaba. Cela ukuthi ngime la okwamanje, ngizophinde futhi ngiwachaze namanye. Ngiyazi khona engiwafakile njengamanje njengoblue, kodwa fanele ngiwuchaze ngesimo senkulumo yawo kwenye ividiyo. Namanye siyofika kwagold. Namhlanje ngicela uma lapho, ngiyabonga.